Yeah, you know it. Oh, Gamkhetha khona zonke ziphelele. Gamkhetha khona zonke ziphelele. Gamkhetha khona zonke ziphelele. Gamkhetha khona zonke ziphelele. Phambi kwe-altari ngimile ngiphethe izimbali zisho ngamagama amnandi ugcwele izihlobo nabangani yavele yabuka nemehlweni bagcwalise kumbhalo enhlizweni yavele yabuka nemehlweni bagcwalise kumbhalo enhlizweni Gamkhetha khona zonke ziphelele Gamkhetha khona zonke ziphelele umuntu wami ngibona wena kuphela akekho sangangitshela nix noma bekhuluma uyaza ngiyindawo ngithi ngikuthanda nabani wakhanyisa isibani Saya bagat ukholwa kuseyithini makhoni vithenga mawiva mangigaqanga bathi baba cima nawe noma ngikwenza ngikubiza ngobaby nawozalana wena maqondana ungacasuki tshela mina sithanda siqhathe ubani baby ungavumi basimamule yazi ngikuthanda njani enochaza blind masudedela bomancane bakho ngesamathani ngibuza ukuthi ngisangakushiya ngibuza ukuthi ubani umntwana okushisa I'll tell you
Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Bazalwane, sihlangene lapha phambi kaNkulunkulu ukuzoba ngofakazi emshadweni kaChiko noMahlapi, ukubathelela isibusiso sakhe nokuhlanganyela enjabulweni yabo. Inkosi yethu Jesu Kristu ngobukhona bayo emshadweni ekhana laseGalile yaphosisa lendlela yokuphila. Ukuhlangana kwendoda nomfazi ngenhliziyo nengqondo nangomzimba kuyisipho sokuba baduduzane basizane ekubuseni noma ekuhluphekeni. Kunikezelwane ukuba bazane ngentokozo nangokunakekelana kule mfihlakalo yothando. Kumiselwe ukuba bazane abantwana babakhulise ngokuyazi nokuyithanda inkosi. Emshadweni ke indoda nenkosikazi bahlanganiswa nemindeni omunye nowomunye futhi baqale impilo entsha emphakathini. Lena iyona ndlela yokuphila emelwe ukuhlonishwa futhi okufuneka kungabikho umuntu oyithatha kalula. Labo ke ababizelwe uNkulunkulu kulesi simo esingcwele bamele baqhubeke kuso ngokwethembana nangothando. uChiko noMahlapi beze manje ukuzohlanganiswa kulesi simo esingcwele sempilo. Ngakho ke ngiyaniyala uma kukhona phakathi kwenu ongaveza isizathu esizwakalayo sokuba laba bangangeniswe ngani ngokomthetho makasisho manje noma ke athule aze afe. Chiko nawe Mahlapi, ngiyaniyala nobabili njengoba niyophendula phambi kaNkulunkulu ongumahluleli wakho konke ukuthi uma kukhona phakathi kwenu owazi nasiphi isizathu eningehlanganiswe ngaso ngokomthetho emshadweni ngokuvumelana ngezwi likaNkulunkulu makasivume manje. Sicela ukuba umoya wakho ongcwele ahole labantu bakho uChiko noMahlapi endleleni yokuphila okuphakade. Baqhubeke njalo othandweni kuze kuphele ukuhamba kwabo ngoJesu Kristu inkosi yethu, amen. Uyamthatha yini uMahlapi abe umkakho? Uyakumthanda umduduze, umazise, umvikele, uthi ubadela bonke abanye wethembeke kuye nisaphila nobabili na? Yebo, ngiyakwenza.
Mahlapi uyamthatha yini uChiko abe umyeni wakho, uyakumthanda umduduze umazise umvikele uthi ubadela bonke abanye wethembeke kuye nisaphila nobabili na? Ngiyakukwenza. Ubani onikela lo owesifazane ukuba ashade nalo wesilisa na? Mina Thilebona Shabangu ngiyamnikela umshana wami uMahlapi ukuba abe unkosikazi waka Msomi. Imbhalo eyingcwele sifunde incwadi kaGenesis isahluko esesibili sizofunda kusuka kuverse 15. uGenesis 2 verse 15. Usimakade uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Eden ukuba ayilime ayigcine. Usimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho, kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyokufa nokufa. Usimakade uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Usimakade uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, wazisa umuntu ukuba bone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini, ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamagama azo. Umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle, kepha umuntu akatholelwanga umsizi onjengaye. Usimakade uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima, walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Usimakade uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo wabemthathile umuntu wamiyisa kumuntu. Wayesethi umuntu, lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo, bayakuba nyamanye. Ngaphambi kokuba dale owesifazane Chiko, wamyeka umuntu wahlala nezilwane isikhathi eside, ehleli nezilwane. Izilwane ke siyazazi, izilwane zihlukahlukene, nendlela eziphila ngayo ihlukahlukene, ayifani. Izilwane nokudla ezikudlayo akufani, nempilo eziphilayo ayifani. Cebo likaNkulunkulu lokuba umuntu akamiyeke ahlale yedwa nezilwane, emqeqeshela ukuba akwazi umuntu ukubekezelela zonke izinhlobo zama-characters. Ngani ngoba uma esedala umuntu wesifazane ngokwe-nature, ngokwemvelo, udalwe biologically wanama-hormones ashintsha-shintshayo. Umuntu wesifazane angashintsha kathathu ngelanga. Ekuseni ubehleka, emini usehenye into, ntambama usehenye into. Indlela adalwe ngayo, indlela i-biology emdefine ngayo umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uma ezoye ey'nsukwini zakhe iyashintsha imuthi, akabesaba yiloko obukulindele wena. Umuntu wesifazane mekhulelwe iyashintsha imuthi, akabi lokho okulindele wena. Mhlambe ingakho uNkulunkulu amiyeke umuntu wesilisa wahlala nezilwane kancane ukuze understand ama-characters amaningi, ebese kwazi ukuphila phakathi kwalawo ma-characters, akwazi ukuphila nawo lawo ma-characters.
uNkulunkulu wamqeqesha umuntu ngaphambi kokuba amenzele umsizo njengaye. Ngikholwa ukuthi lolu suku lwanamhlanje lufika nje usuqeqeshekile. Ngikholwa ukuthi you are well trained manje ukukwazi ukuthi ubekezelele nanoma yini eqhamuka kunkosikazi wakho. Utheke uma uNkulunkulu edala owesifazane wamlalisa ubuthongo owesilisa wase ekhipha ubambo rib ukuze akhe owesifazane. Umuntu ke Mahlapi uyaphila engenalo unyawo. Umuntu uyaphila engenazo izandla. Umuntu uyaphila engenawo amehlo. Umuntu uyaphila engenayindlebe. Umuntu uyaphila even engenangqondo. Aphile kodwa umuntu. Kodwa umuntu ngeke aphile engenayo inhliziyo. Umuntu ngeke aphile engenawo amaphaphu. Umuntu ngeke aphile engenaso isibindi. Umuntu ngeke aphile engenalo ubende. Mhlambe ingakho uNkulunkulu athatha ubambo ngoba izimbambo ziprotecte lezi zitho zomuntu ezenza ukuthi umuntu aphile. Ngakho wena ubizelwe ukuba umvikeli walomuntu. Ubizelwe ukuba umvikeli wempilo kaChiko. Ubunjalo bukaChiko namahlazo akaChiko asilindele ukwezwa ngawe. Wena ubizelwe ukufihla nokuprotecta impilo kaChiko. Bazali bakaChiko ikakhulukazi umama mesaphila usaphila umama. Intombazane uzoyiphathisa kweyikhaliza amantu. Le ntombazana ayizile ukuzokuphuca indodana. Ngicela uma sekuthi hlukumeza le ntombazane njengoba kudumile ukuthi umamezala uhlukumeza umakoti. Uzukhumbule ngamhla nawe uyogana. Uzukhumbule ukuthi le ntombazane nisayine icontract efanayo nayo. Nashiya makini nayo. Uzuyidabukele le ntombazane uyiprotecte, uyikhulise ukuze ikwazi ukuthi ibe umakoti ophelele endodaneni yakho. Lengane iyogana manje. Lengane iyokwakha umuzi wakwaMsomo. Iyaphuma ezandleni zakho. Lengane ayingezwa ngawe ukuthi iwuphathe kanjani umuzi wakwaMsomo. Iyale la kufanele uyiyale khona. Kodwa yidedele ihambe. Lengane ayingavunwa uwe ukuthi mabengazwananga noChiko ibalekiza kuwe uwe lo usufonela uChiko uyalwa. Dedelani labantwana baqale impilo yabo kulungile ehlala ma. Ithe incwadi ngakho lo owesilisa uyoshiya uyise nonina anamathele kumkakhe. Lokho kusho ukuthini na Chiko? Kusho ukuthi izimfundiso zakaMsomo okhuliswe ngazo zinhle siyazithanda. Kodwa mawungathathi konke lokho uzokimpoza kulengane. Nizoqala impilo entsha emphakathini. Impilo yokuthi manje uma ngabe kaMsomi bekuphekwa ngoSawoti, kwaNgcobo kuphekwa ngeAromat, nizopheka ngeNorox ni. Ngoba nizoqala impilo entsha, nizoqala isiko elisha, nizoqala umndeni omusha, nizoqala impilo entsha emphakathini. Asilindele ukuthi uMahlapi azothi cha mina ekhaya kwenziwa nje nawe uthi wena ekhaya kwenziwa nje. Cha, nizokwakha ikhaya manje lenu. La uzoba umnumzane khona wena, hayi ubaba wakho azoba umnumzane wakho. Nizoqala impilo entsha la kuzovela khona konke okusha. Bazoba nyamanye. Iyayidide kakhulu ke le ndaba yokuba nyamanye
kodwa mangabe umuntu wesayensi uzokwazi ukuthi muthatha umntwana enimzele kwenziwe i-DNA test izoveza ithi 99.9% ungowakho, kodwa futhi mangabe kuthathwa igazi likaMahlapi ithi 99.9% ungowakho, kodwa masithathe lakhe igazi nelikaMahlapi lizothi 0%. Angizwa umntwana enimzele uzothi 99.9% ngingokachiko, athi 99.9% ngingokaMahlapi, kodwa muthathe likaMahlapi nelikachiko lithi 0%. Ngakho nina nizoba nyamanye nasemntwaneni enimzele kuzovela lobo bunye benu. Awukwazi ukuba nyamanye nabantu abawu5. Angilindeleke ukuthi ngibuye ngibone umseleku eseqhamuka. Elokugcina njengoba nizohlanganiswa nje niye nafika kumfundisi nathi nicela ukumema izulu libe khona, nase nibuya nize mindenini yenu yombili nathi nicela ukuthi nezidalwa esezadlulayo zibe khona, nase niza eyihlotsheni nakomakhelwane nakubangana abaphilayo nathi nicela babe khona. Ngakho izulu likhona la, nabaphansi bakhona la, nalaba baphilayo bakhona la, nize ningadlali ngesikhathi sethu sonke. Mhla nicabanga ukudivorce nize nikhumbule ukuthi umfundisi wethu kufanele ngabe usemnambithi gqoka iMothers Union wadela ukuya emnambithi wezala, kuthi mase nixabana senifuna ukuya enkantolo niyodivorce nikhumbule isikhathi somfundisi, nikhumbule izingelosi nezulu engililandayo manje ngithi alizoba lana, nikhumbule isikhathi salabantu abagcwelela, isikhathi sabaphansi enibaphambanisile, makuphambana inhlangothi, makuganiselwana, phambana inhlangothi, kuchelwane ngeinyongo, kwenziwe konke lokho eningabe nisakwenza mangabe senidivorce ngazi ukuthi kwenziwa yini. Nikukhumbule konke lokho. Mahlapi kuthi noma kukhona iOS ikuchamile emsebenzini uzukhumbula ukuthi uma abakamsomi owahambisa uhlangothi lakaNgcobo khona wachelwa ngenyongo yakhona bayakubona, andibazodideka ukuthi ubani lovu eceleni kwakhe manje. Uyoyihamba inyanga nezangoma uphehla amagqobongo uyifaka iphandla igcwala isandla uthi ulungisa izinto kanti izinto ishawe yidlozi. Nakuwena ngokunjalo Chiko, niqaphele izinto ezincane ezilanda amabhadi ongawazi ukuthi avelaphi, ukuthi nisukele impilo engale, impilo yabalele nabashukumisa nabavuza nathi naphathina senza lento manje, nasukela izulu ziyanibuka ingelosi, ziyanihlanganisa ingelosi, simcelela kuNkulunkulu ukuthi engathi kungakuhle konke. Ngakho uma seniqala futhi senilanda umseleli lizodideka idlozi lakaNgcobo ukuthi manje futhi sekubani lo asevuka eceleni kwakhe uChiko, bese ulandela ukride lamabhadi. Yes. Uthi ubasathe kanti uyishayelwa ingelosi, uyishayelwa abaphansi, uyishayelwa nayimizidlo yalabantu abala. Nginifisela konke okuhle emshadweni wenu, ngiyanibongela mndeni wakaMsomi, mndeni wakaNgcobo, mndeni wakaMthelezi, ngiyanibongela nonke nanonke bangani nezihlobo enikhona ukuzoba ngofakazi lomshado. Ngiyanibongela ukuthi nikhona, engathi ke uNkulunkulu aqala kunina angakufeza. Amen.
ngisho kakhulu mina Chiko ngiyakuthatha wena Mahlapi ngiyakuthatha wena Mahlapi ube ngumkami womshado ube ngumkami wokushada ngikubamba ube ngowami ngikubamba ube ngowami kusukela namuhla ukuhle noma kukubi sinothile noma simpofu ekuguleni nasekuphileni ngikuthande ngikondle ngikwazise ngokomyalo wenkosi size sahlukaniswe ngukufa ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu lesi isifungo sami esinzulu ngiyakuthatha wena Chiko ube umyeni wami womshado ngikubamba ube ngowami kusukela namuhla ukuhle noma kubi sinothile noma simpofu ekuguleni nasekuphileni ngikuthande ngikwazise ngokomyalo wenkosi size sahlukaniswe ukufa ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu lesi isifungo sami esinzulu Baba wasezulwini yenza ngesibusiso sakho ukuba lezi zindandatho zibe isibonakaliso sothando nokukholeka okungapheliyo kuChiko noMahlapi zibakhumbuze isifungo nesivumelwano abasenze namhlanje ngoJesu Kristu inkosi yethu amen. Mahlapi ngikunika le ndandatho ibe isibonakaliso somshado wethu ngomzimba wami ngiyakuhlonipha konke ngiyikho ngikunika wena ngabelana nawe konke enginakho ngokomthetho ngokothando lukaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele ifake sosho kancane usho kakhulu ngiyemukela le ndandatho ngiyemukela le ndandatho njengesibonakaliso somshado wethu njengesibonakaliso somshado wethu ngomzimba wami ngiyakuhlonipha konke ngiyikho ngikunika wena ngabelana nawe konke enginakho ngokothando lukaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele ibe isibonakaliso somshado wethu ngomzimba wami ngiyakuhlonipha konke ngiyikho ngikunika wena ngabelana nawe konke ngiyikho ngokothando lukaNkulunkulu uyise nendodana nomoya Masikhuleke uNkulunkulu phakade mdali nomlondolozi wesintu ophayo umusa wonke lomoya womthombo ukuphila ukuphakade yehlisela isibusiso sakho phezu kwalabo bantu bakho uChiko noMahlapi esibabusisayo ngegama lakho baze bathi behlalisene ngokwethembeka basigcine basifeze ngempela isifungo nesivumelwano esinzima phakathi kwabo esifakazwa siqiniswa ngokunikezana nangokwamukela izindandatho bahlalisane njalo ngothando nangokuthula okupheleleyo bahambe ngokufanele imithetho yakho ngoJesu Kristu inkosi yethu amen.
libandla lamasheshi nasegameni likahulumeni weNingizimu Afrika nasegameni likaNkulunkulu ngimemezela ukuthi sebeyindoda nomfazi. Labo abahlanganiswe uNkulunkulu mabangahlukaniswa muntu. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu ndodana, uNkulunkulu moya ongcwele makanibusisa nilondoloza ngigcine. Nkosi yehlisele phezu kwenu ingcebo yobabalolwayo ukuze nihlalisane ngokwethembeka namukele izibusiso zokuphila okuphakade. Amen. Amen. Uyabongeka Baba wasezulwini unikeza intokozo kumkhwenyana nomakoti. Uyabongeka Nkosi Jesu Kristu ulethe impilo entsha esintwini. Uyabongeka moya ongcwele kaNkulunkulu usihlanganisa ngothando. Makabongwe uyise nendodana nomoya ongcwele uNkulunkulu munye ofanele ukudunyiswa phakade naphakade. Amen. Baba wethu osezulwini manigcoliswe igama lakho, mawuze umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, sithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasiyise ekulingweni kodwa sikhulule kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi uze kube phakade. Amen. Amen. Asikhuleke Nkosi yenesawu Baba wasezulwini ngesipho musa isintu siyandiswa. Baphe uChiko noMahlapi isipho sabantwana, wenze ukuba bahlalisane ngobuqotho nangothando lwakho ukuze bakhulise abantwana babo ekukholweni nasesimilweni ngendlela oyakudunyiswa ubatshazwe ngayo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Nkulunkulu wethu ungcwelise umshado waba imfihlakalo eyisimangaliso, isibonakaliso hlangana ngokomoya phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Zibheke ngesawu lezi zinceku zakho ukuze uChiko amthande umkakhe njengaloku uKristu wamthanda umakoti wakhe olibandla, nokuba uMahlapi amthande umyeni wakhe njengoba ibandla libizelwe ukuthanda inkosi yalo. Babusise bobabili ukuze badle ifa lombuso wakho ophakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu somandla uyise wenkosi yethu Jesu Kristu makaningcwelise anibusise ukuze nimthokozise ngomzimba nomphefumulo, nihlalisane othandweni olungcwele kuze kuphele ukuhamba kwenu. Nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya oyingcwele sibe phakathi kwenu, sihlale kini njalo. Amen. Amen.
Ezangaphambili
Tatha umbhobho. Usimpiwe. Sawazani. Usimpiwe. Ungamkhulu. Wewe mashini. Wena futhi. Uthando. Unomthetho Secela ukuxolisa kwabasemzini ukuthi umakoti nomakotana asibambathisanga kodwa kukhona isizokuzama okuncane ukuthi sikhave oblanket besingazi sizwa sekufika la ekhaya ukuthi kanti nomakoti bambathiswe benomakotana sicela bazithengele bona ke Sibonga kakhulu emasonini
abathe babona kufanelekile okwenzeka nemikhathi yangekhaya sibonga semntomo eyinkulungwane bazalwane siyabonga kubo singabo ngiyathemba bazile ukuthi utheni umfundisi kodwa nje kulokho ukuthi kwathi mhla uJesu ezisibonakaliso sakhe sokuqala emshadweni wasekhana la kwaphela khona iwayini bazalwane kuyavuka lokho ukuthi uba laba osingaye ukhokoke angapheli iwayini ngoba mase kwaphela iwayini konke kuyashabalala kodwa ke lithi izwi kwakunomkhubo ukuthi kulethe iwayini elimnandi ukuthi mase kulesibili bese kuba iwayini nje kodwa emva kokuthi uJesu enze leli iwayini lesibili kuthiwa wenzelani wena ukuthi ulethe iwayini ledlula lelokuqala kukho konke nje bantabami angeke ngisho ukuthi sibanibani kodwa ngithi bantabami alingapheli iwayini ukuze mina ngisevayo uyedwa-ke umuntu owakwazi ukuthulisa amanzi uyedwa umuntu owazi ukuthulisa ulwazi uyedwa umuntu owazi ukuthulisa izivongobongo niyazi ukuthi ngikhuluma ngobani umfundisi ukhulumile la uqedile angeke ngenze isikhathi kodwa nje ngiphakama nokubonga ukuthi ngimncinyane bazalwane lebonke sicela nje ukuqala ukuphathe lethuba ukuthi siyabonga kakhulu umndeni wakashabangu nomndeni wakamsomi ukuthi nizele namhlanje nonke nazobonga lusuku oluhlala nakazi kwenyanga kangaka. Sicela nje ukuthi nisihlekezela kancane seliyaphuma okungenasethunjini. Ngizocela ukuthi abahleli ngapha nje bethi mhlawumbe kuphela kancane ngoba i-station sokudla singapha la ngikhomba khona la esizoseva khona abakamkhwenyane. Then abahleli etendeni umphakathi nabangani nezihlobo socela ukuthi besilinde sizobe sesiyabayalela ukuthi okuzoqhamuka ngemuva ukudla kuzoqhamuka kanjani bazoyiphakela noma bazosevwa na bese kuhlangana phambili. Sicela nje imizuzu mhlawumbe ewu-5 kuphela bese siyaqala siyabonga yo siphinde simbingelele ebabheleni nisa ezikamnandi nifudumele emabheleni omsomi sibemukela futhi okwesibili njengamanje sikukolinye uhlelo lokwamukela umkhwelo wethu ukuthi umkhwelo wethu ufonela ekhaya afike akhululeke adle noma yini edlala ekhaya angayiqali nangebhayithi uma kusiza nasi-ke isitaphu sakho umkhwelo wethu esindisa ngaso ukudla ekhaya sicele umkhongi sondela uzofike nje uyibusise uma ufika ekhaya uthi cha utatisiwe emabheleni. Sibongele kakhulu okwenzeke namhlanje kuphinde kwenzeke futhi siqhubeke njalo kube mnandi. Amen. Owathanda kancane nje ngicela ukuthi ngethule ubaba lomkhwenyane uyathanda ukuthi abe nezwi nathi
ngibona ukuthi nesize njani wapho ngihamba la ngithi abengibembelele umndeni wakwaShabanga uhlangene nomndeni kaMsomo nabasipheleze niyazi labangabenzi ngicela ukuzoxolisa kakhulu ukufika kwethu kodwa niyalazi uhlelo angicabanga ukuthi ngaphinde ngiqhubekele kune ngaphandle kwethu ngiyabonga Papo para comer no banheiro. Ok, já foi assim. uhlelo lethu alipheli
kodwa siyaphela umnandi uqala lokhu ngeke baphelisa kodwa kubosela njalo bandisa njengamanje amabhele athe oshabangu bacela ukuthi babandise lo mnandi ukuthi bahambe onomndayi befudumele nabo babone ukuthi cha befika endaweni lapha akade bemukelekile khona ukuthi benze kahle nathi siyazama ukuthi senze kahle nesicela ukuthi nisibekezelele ngoba isikhathi sosishayile Oh
Sacela uma katole asondele ngaphambili. ahambe kusemnandi fisa ukuthi nje ngathi angafika ke manje sihlale ngisishwayelana sazane kahle ngiyabonga Sisi
mzimba oshabanga bakhe ababheka kahle ngicela nje ukuthi sibonge siyacela nje umsindo nje kancane siyabonga bomsomi nisenza abantu sicela nje ukuthi ningasitshontshe kudade wethu akithi sobakuhlobo buhle asizizotshontshelana siyabonga kakhulu ngizocela ukunikeza ithuba umakoti nomkhwenyana nabo besigaphu kancane bese ngicela uba umkhongo ukuthi ngimboni asigoqele usuku namhlanje ngiyabonga Hola. abadele isikhathi sakho basazoshabula nginanjani imindeni yethu kaMsomi nakaShabangu sithanda ukubonga ngakho enisenzele kona ngakho ukusixhasa ney'hlobo nabangani esisebenza nabo ngimela ngaphambili emva kohambo olude kade ngilihamba kodwa bengazi ngaze lifike isikhathi esifike khona namhlanje kodwa sesibonga uNkulunkulu ngoba ukwazi ukuhamba nathi asilungisele yonke into ngoba besifika la kwaShabanga hayi lokho abantu bakhona bebethanda ukuba baba kodwa uNkulunkulu afika yilungisa yonke siyabonga kodwa ke ngiba sizofika lifuna namhlanje ngoba into engangizoyifuna la kwaShabanga engangizoyifuna kwaShabanga akabe ngivakashile kwaShabanga kodwa kukhona engangizoyifuna kodwa ke namhlanje ngiyabonga ukuthi sengize ngayithola ngoba angithandi ukuhamba indlela mina into zakhona zingalungi kodwa ke gcine namhlanje ilungile ukuthi uhambe nami ngoba ngihamba bengeke izilungele kodwa ngeke ngihamba noNkulunkulu yonke into yami ilungile mangibonge konomndayi ngokukhetha umuntu ofana la ngibonge futhi uhlangothela kwaShabanga ukusiphatha kahle noma sizingane kodwa noko endleleni besilungisana la khona konakala khona kodwa besilungisa nabo ukuthi sibalungise ngoba phela khona lento besiyenze ngokubambisana kungabe khona la uzothonza khona wedwa uyenza into ukuthi lento mina ngizoyenza ngale ndlela ngoba bengilapho kodwa menginabaShabanga ngilale kwaShabanga bathini nabo futhi nabo ngokunjalo kufanele basemasomeni bathini noma ngabe nguGambushe kodwa mase uyikhomba kwemali la uGambushe Msomi siyabonga kakhulu ukuba khona benze igama lenkosi malibongwe amen. Fila man, mañana caricoti mo marame. You been the one, my love. Diamond walking molly, chinelling wash the coli. Onge vegale simplisi, pimbo like el poli.
Your ex-man looking at me funny and I got it to me. Mong I'm jelly go to my sing bube. I'm different thing funny bube. Nyazo song song, marang nandaba. I can put you on. Wanna go nyala, tangle in the mouth. I'm on just my London. Speaking up a share, see him at London. Baby, want me. Mas lila naman on my kel next week. Better tell him it's more than love, this lang and see. Lo lie, mele super. Beg when I wait, don't never look back. I shall pass, it's all belum te. Cause you know I want you. Ngithathu ngibeke ebasi hlukanisa uthando lugcwele ngicela ubapheke izitele ozigcwele ungavumi izingene athi ngikushede athi ngikushede uthando lakho ngeke mina ngawe ngigcwele ngiyakutshela sange bangifaka umoya ngawe ngayifela mangithi ngiyakuphuma ngifuna amasela uze wena nomndeni wami nibedesi dala ngikufuna ngayithela manje usungowami inhliziyo ifudumele ngicela amaphutha ngalingasithetha njalo manginawe ngizizwa ngiphelele ngikuthanda mina uNkulunkulu sibonga ngosuku uNkulunkulu ngoba ukwale ngesikhona ukwazi nokuqonda kwakhe esingahleka thina ekhayela ubengasihambelanga phambili nengeke kube kuhle kanje. Siyabonga egameni likaJesu, siyabonga amasonto omthamo sithande ngalo, sibonga sakunakekelwa nguwe nakusuku, siyabonga wethu udabula amazulu wehle uzobona moya omkhulu, siyabonga ukusingcwelisa nangeweda, siyabonga mzali wethu uthando sithande ngalo ngenamkhawulo noma Nkosi yami isandla sasihambe kahle phambi kwakho kepha wena Nkosi yami nathi ngekhathi zonke uma singasuka kwesingaya-ke siyabonga moya ongcwele uhamba nabantwana bakho bephumele emakhaya sisala nathi moya ongcwele ngiba nabantwana bakho nabo besabahlanganisa egameni lakho besicela Nkosi yami ubaphuthula nothando ubaphuthule bababe munye bakhulume ezulwini egameni likaJesu Kristu inkosi yethu manje naphakade. Inkosi yomusa bayibusise ilondoloze, inkosi mayinindawo ubuso bayiphuthula, inkosi mayihawukele njalo njalo. Amen. Useka
Belukula, Telizuka, Yekuntimba, Sasa Shuba.